Izulu lingashintsha yonke into. Lithatha izinqumo kuya ngalo mthandazo sizowenza. Izwe alinamthetho. Abadlwenguli nababulali bahamba ngaphandle bayidlela ema-restaurant. Abangadlwengulanga muntu bangaphakathi. IBhayibheli njengoba lithi uma ubusa umuntu omubi izwe ligcwala ubudlova. Izwe ligcwele ubudlova. Sesabe emini sesabe ebusuku. We need God. Cela senze umthandazo ibandla ngesikhathi lemini inyawo. Sizohlabelela ixuku lesizwe. Sibuye safika esimeni esibi kubuhle esithi asibuye sicule sithi inkosi sikelele iAfrika. Leli culo salicula ngamandla sikhuphukela ku-1994 sicabanga ukuthi kuyalunga. Fanele sibuyele. Sibuyele sokucula and kufanele sibuyele emithandazweni esayithandaza. Simtshele uNkulunkulu ukuthi asikhululekanga, asikho right. Fanele sibize leyo mthandazo, sibizele entabeni, sibizele emahholo, sibizele emasontweni. And sikhuluma iqiniso uNkulunkulu simtshele ukuthi uNkulunkulu asikho right. Nazi seyifundile zinama degree ayisebenzi zine depression kade simotivathelwani kuthiwa ifunde sifundelani zizohlala bekhaliswe i-stress sokuthi ayisekho into eziyenzayo bese siye ema-drugsini ngoba kukhandwa amaphara ama-drugs yonke lento oyibonayo i-system i-system yokubulala umuntu onsundu. Ngiyezwakala yini mbona? Befundisi, ngifuna njengoba sothandaza. Ngifuna njengoba sothandaza nje. Ngifuna uyibuza ukuthi ama-university sakwenziwa yini ukuthi kugcwale thina ndlwemsonto zashona phi ingane zebani? Njengoba ingane zethu igcwele ama-university zigraduate zize zigadlela ingoma zisine ziqephuse zicule zijabulele ukugraduate ziphi ezebala elimhlophe. Sanikezwa isystem ye-education yokusibulala. Now sidinga umuntu kaNkulunkulu ozoba nomoya kaNkulunkulu. Ngoba kufuneka umuntu ozocollapsa isystem.